uTimothewu wesibili isahluko sesibili siqala ukufunda evesini lokuqala. Ngakho wena mntanami, yiba namandla emseni okuKristu Jesu. Lokho okuzwileyo kimi phambi kofakazi abaningi, lokho-ke kubeke kubantu abathembekileyo abazukuba namandla okufundisa nabanye. Hlanganyela nami ukuhlupheka njengebutho elihle likaKristu. Akakho osempini olibala izidingo zalokho kuphila aze akholeke kuwo abuthwe nguye. Futhi nxa umuntu encintisana kaqheliswa engancintisananga ngokomthetho. Umlimi osebenzayo kufanele ukuba kwamukele yena izithelo zokuqala. Qonda engikushoyo ngokuba iNkosi iyakukunika ukuqonda ngezinto zonke. Khumbula uJesu Kristu ovukile kwabafileyo, wenzalo kaDavide ngokwevangeli lami, engihlupheka ngalo kuze kube sekuboshweni njengeselelesi, kepha izwi likaNkulunkulu aliboshiwe. Ngalokho ngiyakhuthazela kukho konke ngenxa yabakhethiweyo, ukuze nabo bazuze insindiso ekuKristu Jesu kanye nenkazimulo yaphakade. Likholekile lelizwi lokuthi ngokuba uma safa naye siyakuphila naye futhi. Uma sikhuthazela siyakubusa naye futhi. Uma simphika naye uyakusiphika. Uma singathembeki yena uhlala ethembekile ngokuba akanakuziphika. Bakhumbuze ngalokho ufakaze phambi kukaNkulunkulu ukuba bangalwi ngamazwi okungasizi lutho okuyincithakalo kwabezwayo. Khuthalela ukuba uziveze uthembekile kuNkulunkulu, isisebenzi esingenamahloni, esiqondisa kahle izwi leqiniso, kepha ukukhuluma kwezwe okuyize ukugweme ngokuba bayakuqhubekela phambili ekungamesabini uNkulunkulu, nezwi labo liyakubhubha njengesilonda esibhucukayo. Abaphakathi kwabo ngoHimenewu noFiletu, abadukileyo mayelana neqiniso, bethi ukuvuka kwabafileyo sekudlulile, bachitha ukukholwa kwabanye. Nokho isisekelo esiqinileyo sikaNkulunkulu simi, sinalolu phawu lokuthi iNkosi yabazi abangabayo, nokuthi yilowo nalowo ophatha igama likaKristu makadede kukho ukungalungi. Kepha endlini enkulu akukho izitsha zegolide nezesiliva kuphela, kodwa nezemithi nezebumba, ezinye ezihloniphekayo, ezinye ezingahloniphekiyo. Ngalokho uma umuntu ezihlanza kulezo zinto, uyakuba yisitsha esihloniphekayo, esingcwelisiwe, esinosizo kumninindlu, esilungisele umsebenzi wonke omuhle. Kepha balekela izinkanuko zobusha, ujonge ukulunga, nokukholwa, nothando, nokuthula kanye nabakhuleka eNkosini ngenhliziyo ehlambulukileyo. Kepha ukuphikisana, kobuwula, nokokungazi, ukunqabe, wazi ukuthi kuzala ukulwa. Inceku kaKristu ayifanele ukulwa, kodwa mayibe mnene kubo bonke, inesu lokufundisa, ibekezela, ibayala ngomoya omnene obamelene nayo. Kumbe uNkulunkulu angabanika ukuphenduka baze balazisise iqiniso, basanguluke baphume ogibeni lukaSathane ababanjwe nguye ukuba benze intando yakhe.